Asibonge ukuthi uNkulunkulu usivumelile sabakhona lapha endaweni yakhe ingcwele. Amen. Ngosuku lweSabatha. Amen. Abantu abaningi ke bahlulekile ukuvuka kanti bethanda ukuvuka ukuthi bengazi nabo ukuthi akuzovukela. Akho-ke thina-ke sibe nethuba lokuvuka sikwazi ukuza lapha kufanele sibonge. Amen. Cishe ngiyangazi kodwa ngisho phela abanye abangazi. Umfundisi lo uDladla waseNambithi emzini omusha. Amen. Ayi, umbani ngangala. Anophatha kahle. Amen. Bayele ngicelele kakhulu abanthethe ukuthi uNkulunkulu abapha amandla ukuphatha kahle nabo. Amen. Phinde abaphe hlakanipha okufanele umsebenzi onjengalona. Amen. Ngoba yonke into enhle ecelwayo. Yonke into enhle ecelwayo ingakho nami ngizama ukucelela abaphathi bethu isibusiso sokuthi uNkulunkulu abapha amandla okubambisana nani. Amen. Nani-ke bese nginxusa lelo bantwana basezulwini bahloniphe. Amen. Futhi njengoba ningaka ningacabangi. Amen. Ngoba lokhu lempela usho ukuthi uNkulunkulu ukhona laphakathi. Amen. Kodwa abantu naxabana nabambisana nomuntu abheka le lontshinto. Ngoba uNkulunkulu akahlala kuyo. Amen. Ngizocela uNkulunkulu angiphe amazwi amabili nje la amathathu angasho ngiphilise. Ngoba umuntu evukeza la kusuku lweSabatha usuke kufanele athole umjovo ozokuphilisa. Amen. Emoyeni nasenyameni. Nami-ke ngiyacela uNkulunkulu bangiphe bekhona abantu abazophila ngobhubha kwami. Amen. Sengikhohle ukubingelela abakhokheli abagcotshwa nabashumayeli bonke nemvunkulu bami engibathandayo nebandla lonke. Amen. Ngiyabingelela-ke abantwana basezulwini befanele ngiqale lapho kodwa-ke ngenxa ukuthi ngike ngathi ngibona umhlangano wakhulu babo mina lapha angazi ngagcina kudala ngenza kanye la kudala ngangilethele inkosazane inkosazane yami eyayifunda yayisabatha kodwa-ke ikhona la sihamba nayo yayisafunda la eGoli. Amen. Bengengako ngafika nje ngalelo la ngabe ngisabuya-ke futhi ngenxa yokuthi ngathi sihlala eNatal nje kunzima nangakhona ziningi izinto ezisidinga ngakhona. Kodwa izinto zokasengaka ngiyakhalela ngiyithole phela zizonke ke ngitshela ukuthi nami ngicela uNkulunkulu angiphe amazwi okutshela. Kodwa-ke lelizwe akulula ukuza kahle lapha ngoba kuba ney'nkulumo eningi ukuza komuntu la. Noma ngabe uyafisa ukuthi ulekelele abantu ngoNkulunkulu nawe lokho kube kona kodwa ubona ukuthi manje nakuba-ke manje asekho uNkulunkulu engahlile khona ayikho manje ngibona uNkulunkulu eyiqeda lento yala eGoli. Amen. Kodwa nje kona kusho ukuthi into kaNkulunkulu iphaselwana. Ngoba omunye uphila ngomunye nomunye uphila ngomunye. Amen. Ngase kanje kube khona inkulumo engizoyisho la kodwa abayiza abaphilisi. Amen. Uba bengezile-ke bebeyophila nini? uNkulunkulu akasikhumbule. Amen. Amen. Nkosi usise usise
kaShembe. Amen. Badala basezulwini njengoba nilapha kanidukile. Amen. Kungenzeka nje ungaboni kahle ngoba uthi uyabhala cishe bese uze ubone ngathi udukile noma futhi ugcine usucabanga ngathi kuyefana nalapha ukhona. No, afana. Yabona nje la kuwe kungaba kuhle noma ngaba kunjani kodwa qiniseka khona. Futhi lapha asizele lutho phela sohawula uNkulunkulu makukhona sithathe ngapha. Into esizele lapha thina sizokhonzela obaba nogogo bethu abahambe lapha bengayibonile lenkolo nabahambe beyibonile kodwa bonini. Ngifisa ukwakhithe bekhulu kunoma ubani ukuthi njengoba lapha la idawudukile. Amen. Kathani noma ngabe uzophuma lapho ungazi ukuthi uzodlani la yakhona kodwa kawudukile noma kunjani. Nasi isikhathi esikhulu kakhulu ngilapha kodwa leso sikhona sengibonile sengiyakwazi ukukhuluma ukuthi cha ngiqine nje la ngithi khona cha uNkulunkulu lesinaye lapha. Amen. Mina ngikhule nje ekhaya ngensizwa nje ayingasondelene nokhona. Kodwa futhi uNkulunkulu wayenami ngaso lesikhathi. Sengiyabona manje ukuthi hawu uNkulunkulu uqale ukuba nami kulesikhathi futhi la mhlambe kusesiswini ma. Amen. Kodwa ngangelela kule ndaba ethi afowethu yenzani uShembe ukuthi abesemkantsheni yendani ngasikhona. Amen. uShembe angabi ngaphandle ngoba mhlambe makungafika ikhathi khona ikhathi ziyashintana zithi khona ikhathi ezibenzile la ungafika khona isikhathi sokuthi ugcine ungasazi ukuthi laphi la ugcine ukuya emva nokuya phambili kuwe sebefaka mhlambe leso sikhathi asikafiki kodwa siyazi sifuna umuntu lesibindi nozoqina la. uNkulunkulu ke mina wangithanda kakhulukazi ngathanda ugogo ozala ubaba naye ethuke evunyelwe abalapha la egane khona. Uthi ugogo kimi mase ngiqala nje indaba yami mhlambe nawe izagcina lapha ngokuqhubeka kwayo. Uthi wayesikhizele sonke ekhaya singabafana nje siyafunda ezikoleni. Ngangisese mabanga ngicela ngangisebangeni ngiphathele ilanga lesibili. Sasiqeda ukuphasa nje sesizodlulela ku1 sekuvaliwe esikoleni kwakuyizwe lezi zinto siyasiqoqa sonke lesisibaningi ekhaya. Yakuyona indaba yami le indaba nje nawe uzoyizwa ukuthi kanjani. Uthi kimi ke siyakwazi balima sisipele sizingane sasibaningi sasiya mhlambe 10 kuya kwamabili noma mhlambe la ko15 nje umuzi usahlangene ukuba siyakwazi ukubhala incwadi ngithi mina yebo ngakwazi egoli ngithi yebo ubize naba nomali la ubize so kusethi ke cha ngizocela ukuthi le ngane le yona nje yodwa ayiphume esikoleni. Bona abantu bakudala bebeyinkinga bekhuluma into eyenzeka ngesikhathi nabethi ayiwe manje ayiwa ngaleso sikhathi. Namanje basekhona abantu kodwa kuya ukuthi uphethe kanjani. Usethi ke zonke lezi zingane lapha afunde ngaphandle kwale ayiphume esikoleni. Hawu uma lo mzalayo athuke ethi hawu kanjani ngavela ukhethe ingane yami njengane nginganga ngoba ngenzeni
Athi ngifuna impendulo yakho wena thula. Basho ukuthi ke vele ngami ingane ngoba umuzi omkhulu ngihlangene. Ngihlala kuye, ukhulela kuye. Izwi lakhe nami ngakwazi ukuphikisa ngoba wafana kwakungathi ngizalwa uyena. Wase futhi angifuni into ozombuza ukuthi njalo ngishiso yini lo. Phumaneke manje. Hayi kwaphunywa kunzima kunje behlonishwa. Angazi kahle nje njengamanje ukuthi mhlambe kwakuyokwenzeka yena isikhathi namhlanje ukuthi mayisethe umama ugogo lekha phumani bese bephuma omama basangaphuma nilawo manje. Baphumani nihamba asafuni nokulandela ithentredi. Angifuni ukuthi uzombuza ukuthi kwenze njani. Baphuma bashiya kanjalo wayekhala wayethula. Ngathula nje la ngoba inkulumo noma ngangihlezi naye kodwa kusiyona inkulumo akayitshela mina nje ngingedwa wathi ngangayiqabula lapho. Nangaphuma nabafumayo. Kodwa waya wabona ukuthi hayi kunendumalo ayikhapindwa sibiza. Sibiza futhi osathi hayi angintshele ngoba ngiyabona ukuthi ngifuna ukwazi. Sethi ke cha. Uyabona uma eyofunda lo. Basiqedwe isikole. Bantu lomuzi ngiphinde nobona. Angisho mina ukuthi uyiphutha ukufunda kwakubhekeke kuphela. Nezami ingane ziyafunda mina. Bantu lomuzi ngiphinde nobona manje iyafunda. Wathi umuzi wawo lawashona. Kodwa manje ngasanga efunda niyobona umuzi. Niyoyikhuluma ngoba nobesenino. Nisho ukuthi ngasho. Washithi amhlonipha-ke ngaphuma nganika lesithuba noma ngangithanda ngakwazi kwaphela. Kodwa ngiyabona kwindawo lapho kwathi khona segula kakhulu. Wayesengibiza sengithanda ukuba insizwa phela. Wangibiza la ngangade ngikhona ngalanda ubusuku. Ngoba ngangakakholwa ekhwela ngivashe intombi enqumeni. Abona sefika imoto isizongilanda. Usuku 2. Bathi hayi konke ngasakhuluma. Wenzizwa ayikhona. Asohlonipha, asokwazi velaphi futhi. Amen. Abona mawuzokhohlwa ukuthi uvelaphi. Kuzofana ukuthi awukho la ukhona. Ukhona. Fana ukuthi awukho ukhona kodwa sina. Zikana bani. Uthi abaphunyuka. Uthi abhala cishe. Safika ke khona ngangiyele ekhaya endlini yakhe ngafika begcwele bonke abasekhaya. Bathi hayi akasakhuluma. Ngathi ngangena sekhuluma. Wayesethi hayi bese ngilindele. Bese kuzothi kuwe hayi ngiyakhumbula ukuthi ngalethi isikole. Kodwa ngiyaphatheka kabi namhlanje sengiyahamba. Ngakaze ngigibele imoto yakho ngoba ungenayo. Ingise emholweni. Kodwa ngisabona lesakho. Ase waphuma umoya. Wako yabona nsizwa ngizobhesa yini kakhulu ngoba yini namandla. Akuphelele uma ucabanga ukuthi kuphelele. Uma ulapha kuphela. Kuphelela ngoba ukuqhubeka kokubili. Okwasekhaya nokwalekhaya. Ungashiyana. Amen. Kodwa nawuphusha lokudwa kwalekhaya ayakhetha. Kuhambe ukubili. No ngisaba ubisho lento noma abantu sebetolile ngendlela zabo. Yazi abantu vele batolile ngendlela. Kodwa ngifuna iqiniso. Amen. Engakumele ngaphambi kwayo noma ngaphambi kwabantu. Kuphelela uma ukuhamba konke elihlombe limele ikhaya, elihlombe limele ushaya. Amashombe nithi ukuhamba washiyana. Akudonsa ukufanayo. Uyabona? Kulula ukuthi wazi ukuthi uyakodwa nawazi ukuthi wena. Angeke ukhanye la uyakhona kungakhanye la uvela khona. Futhi akekho umuntu onamandla ukuthi uma ethandaza umthandazo wakhe usuke kuye
uyonyazela ukwenzeke umthandazo wakho usuka kuwe uye koyihlo abakuzalayo nomama bakho nogogo bakho bafike bewubambe bekhulume ngawo udlulise yini ngoba yibona kuphela banamandla okudlulisa inkulumo beyisenkulumo akusiwena ongakwazi ukukhuluma inkulumo isuke kuwe ifike ishawe nezitha kodwa kuya ngokuthi wena ujayela kanjani phambi kwakho njengoba ulapha nje balapha njengoba ulapha njengoba izulu lihloma nje alibanethi izulu inkinga enkulu izokimali imaba lapho nomthandazo wakho awuwe nakule bridge noma nje awudluli nakulezi imoto uma unedlo segolide ehlala ngaphandle komuzi ngifuna ukusho ngiyaxolisa ngoba ngikhuluma nabantu ukuthi mina ngijwayele ukukhuluma inkulumo mhlambe egcine bamnandi ngaso sonke isikhathi kodwa kufanele ngikusho ngoba ngiyazi ukuphakathi kwena abantu okuyintaba lento engisho kodwa futhi afanele sikusho kuyintaba kudla amen ayikho lento kuthiwa uphehlo kwamanzi kuthiwa kudliwa amanzi kuphehla idlozi abantu bakuthiwa phehla amanzi ayikho lo kodwa umuntu nomuntu uyena owenza kube ngathi idlozi kuphehla amanzi ngoba ugeje kwenza izinto zakubo yikho kwaze kwavela lenkonzo yosindiso abantu bafika ukufudumeza imindeni yabo kwase kuvela lenkonzo yosindiso ayikho into yakho kwayo amen yabona inhlanze isabathi usasa kuzoba isonto isikhathi esiningi thina amaNazaretha sibeka ngesonto manje abantu ake ngingenele kulo ndawana njengoba kuyisonto kufuneka sigqike umuntu ngesonto abantu abaningi uma esehambile umuntu sekuphelile naye uphelile nje awusekho into yophinde ikhulunywe ngayo uyoshiya laphana akazophinda lethu ekhaya ngiyangibona futhi endaweni lezi engathi zamalokishi umuntu mayefuna ukukhuluma esexakekile lapha la ehlezi khona asuka ahamba ethuleni isilwane ngoba umuntu akadalelwe ukuhlala entabeni phela ithule ehlala entabeni lahlala khona yelwane into efana nenkomo nani umuntu ubekwa namhlanje njengoba kuyisonto ubaleke isonto somluko uLosibili izinto ebopha abantu lezo ngifuna ukugxila kakhulu kuzo ngoba izinto efaseka kulabantu nasemakhaya abantu babhala cishe abantu besebenza kunatha abasebenzi isonto somluko uLosibili umphefumulo womuntu uyasuka esikhunjini ngosuku lesithathu uhlale phezu kwethuba ulinde usuku la7 indoda yala ekhaya yalo muzi ezofika nehlala mhlambe nembuzi nangabe ithumela iseduze yiko ukuthi nje abadala ngithola amen uyathanda ukuthi lezi zinto zihlale leli la futhi akukhona ukudlala phakathi uNkulunkulu wenza ngosuku la7 ufuna ufika indoda bakho mfowethu yembuzi baba belihlahla phezulu naye imbuzi asabe sekhaya hambe nawo umfaka nangabe likuthi thimlande lehlahla yomukela imbuzi sanga umfaka endlini wethu nansi nje yakho kula wenziwa lo msebenzi usula izandla kwenziwa yonke lento usasendlini lo muntu akasekho ngaphandle usungakwazi ukushisa iphepha umuntu okhona ngaphakathi endlini zikhuleke insuku enze lo msebenzi wenkomo ibizwa ngendlela ehlukeneyo ibizwa ngaleyo ndlela angakeni nangakithi ibizwa ngendlela kodwa kudlula leyo ndlela hayi ukuthi umuntu ufuna ukuthi masehambile kuphele nje ngafika washiya bathi sekuphelile ilona nje segolide ethe nje number 2 into ecisha kakhulu abantu izindlu abantu basebenzisa indlu mhlambe yodwa
kuthiwe yindlu yangasenta, indlu yabadala. Kusho ukuthi kulezi khona obaba, omkhulu, ogogo, ingane, omalokazane, bonke abantu bagcwele indlu. Kwenzeka njalo. Lutho. Mina funa nginendlu yami mina. Funa bekhona indlu yakho nomkakho bobabili kuphela. Ingane zemahlali kulo. Kube khona indlu kaMkhulu wakho, kababa wakho, nomama wakho. Yesibili. Gogo wakho, mkhulu wakho. Gogo wakho kanjalo. Ubafaka futhi ngendlela lezo, awukho umkhuhlane ophinde uthole ekhaya. Amen. Futhi akukho ukweswela nokudina. Ozokuswela ngoba abakhona abantu abafuthi bakhona ekhaya. Abayekho ngaphandle lezi abaletha isimvula ngaphandle. Ngoba nabafaka endlini yakho baphuma kusali umuntu kuleyo ndlu leyo. Angazi manje ngikholelwa. Amen. Lento namakhosi asephakameni ayishilo leyo. Awukwazi ukuthi ungahlanganisa endlini eyodwa bonke abantu basekhaya. Bese uthi kuzophuma into ezwakalayo lutho. Kumanje sihlala ndawo la ngithi njalo. Amen. Angisasebenza ngamatekisi. Kwanomlungu ongithengisela imoto, mina nginetekisi eyodwa. Kwanomlungu ongithengisela imoto, angisakhona lekho. Ongithengisela imoto eCrescent, intsha imali phansi. Ngabona ukuthi awunhlanhla. Kodwa ngase ngiyayibona ukuthi akangifanele ngoba ngabhalansi lo msebenzi. Ngase ngenza indlela zokuthi ngiyotrade in 20 khulu kuzobe esifika. Hayi lapho ngiyakhona bafike bejabulela kakhulu lento ngayenza ngoba imoto eyintsha kakhulu. Lawo manje amanje lapha ngasemzini lo enkosi emakeni e-Ironside DDI. Akuthathanga isikhathi bathi ngikhethe ngithatha. Ayikhethe. Ajabula kakhulu. Injabulo yami bayinjabulo le eyayingakwenza nawe. Ngaphuthuma ubaba wayesemzimona. Ngaphuthuma kwaba emzimona. Athenge enkulu imbuzi ngoba. Lento ngixwayisa ngento esiyashayisa kini. Bafuka ukuthi babe inkosi ku6. Ayike. Ngihamba ngayo futhi lokho. Ngalala khona lapha emzimana ngalala kuyo. Bafike obaba ebusuku. Fike balwa nami, thithizana. Bangithethisa kakhulu. Bathi kuphinda ngisalela sakhona. Kodwa lento efuna umuntu ohlakaniphila izwi ukuthi thina egcineni ungayithathi nje ungayilalisi kahle. Sikuphinda uthatha imali yakhe isalela sakhona. Avuka ngidumela. Yabuya kathathu ngosuku lolo. Isho into efanayo. Ngathi kuyosale ngavuka ngayothi baba. Hayi angilala. Ubaba nginesisi. Hayi ngahamba.
Sengiyethemba leli phupho sesigcwele isibusiso. Hamba la ekhaya. Maka la nje zombili. Le ebe ive ikhona bayidodha khona. Oba ngisekhaya ethatha. Bafika nje phone to ayise bephushe usuka hamba naye. Yahamba. Phela wonke ujabulele ngakho. Wenze zonke ukukhumbula la ndlela yakho. Ngoba egcineni ngizothi ushada kasebenzi. Uthi uyabhala cishe. Lezinto antenzeni idolo kakhulu ahamba zombili. Unyazi lapha abakeli la. Bangahlukani kungabi umuntu abadelelana. Uphushe bonke kanye la. Kanti uNkulunkulu echaza ukuthi yebo ngisezikhambile ngawo ngitholela uNtata ngawo ngenkosini ngoba inkosi igcwele ngaphakathi kimi kanti ubona ngaze ngibatshele ukuthi ngina ngiyatshela thatha inkatha yethu yisele la singazikhona ukuthi asingazikhona yingenxa ukuthi ngaze ngibatshele ukuthi sengigoliwe lethu bangabe nje abantu abangakaze bebike emakhulu baningi akhangisizana abazosona phansi nokho Mona mthule nje kanje. Kodwa hambani kabili. Khona uzonikela baphelezele. Ngoba ngizothwasa unyazi usebenze ngathi ayikho abenzi kahle. Kanti ishayisa ngenxa yokuthi wena awubhekisana. Asuka lapho mahamba ngawubika yonke into ehamba kahle ayibongozi. Amen. Ayikho into ehlula ukuthi umuntu nomuntu ahlale phansi yedwa ngalesikhathi uwedwa nje uzibuza ukuthi njengoba ngiyilapha seneminyaka 2 noma 3 noma 4 noma 5 yini esengiyenzile uzibuze nje wena uthi yini esengiyenzile ngoba njengoba lapha ngikhethile kwathiwa nawo uzofaka ezulwini usubafakile bangani masubafakile noma uyabakhipha kuphela ngoba mase kubakhiphe nakhona lesi singaphakathi ziningi izinto ezingenza ukubakhiphe khona la asikhona ziningi kakhulu ukuthi ngoba isikhathi esincane besingazisho khona izinto ezibezelayo la kodwa ezibezela uma ungashaya phela besisondela kuzo kodwa zifanele laba funa ukuqala ukuza kwakho wena ukuthi wena weza kanjani wena wedwa ukuthi weza kanjani uyana into enimofica futhi ubone ukuthi lento ingangani ke ngoba wena kukhona abantu abanethemba nawe ukuthi ngelila ngaba uphuma esigodini sosisi uma sebakhiphi usophika lento ofica lapha uzobendana ngoba ziningi izinto la kuyaxova njengoba nibona lena siyaxova futhi bafuneka abantu abanenkani sonke ngoba kusasa lokho uzofuna isibusiso uzokunika kanjani ushebe isibusiso kodwa ukuthi wena phambana nezinto afuna bathola baNkulunkulu angifuni ukuthi isikhathi eside kakhulu ngoba nelanga lashisa nomsebenzi mningi kodwa into engifuna ukuthi umuntu ahlale kuyo khumbula ukuthi uze kanjani amen futhi njengoba sila asithandazeli thina sithandazela imindeni yethu siphushe imindeni thina sokwawelwa yiyo umthandazo wakho ophusho yisho ukuthi bethole indlela yokuhlala kahle la beyakhona ukuze nawe uthole ibuso sicela impitho yabona uma ngabe kungenjalo abakini bengekho esimeni esiright uyawushambele uNkulunkulu uyakwazi izinto ukuthi angina ngendlela zivume siye ngendlela yethu ngoba uNkulunkulu kodwa kuba kunjalo ngaba kukhambela angaba khamba ngoba labantu ushembuzwa bona before ezomini uma bethi baba sicela ukubamba lo mnikelo ngoba nje akasizwa sihlala sikhathale sihlahla nje uhlala endlini akana ndaba nathi ayenzele esiqhamuka nokufa la ufa kabili ukuthi uzophinda futhi ngaleno ungene efeni futhi ngoba uhamba unecala kubantu abangafanele okhokho bakho
angazi mina nayizwa mina. Amen. Kodwa-ke asincengeni badala basezulwini, ayikho into ehlula ukuthandaza nokuzimisela. Uma ucela uNkulunkulu ngiphe ukuthi ngenze kahle, ushabu lokuba. Amen. uNkulunkulu ngiphe ukuthi ngikhumbule obaba bami, ukuthi ngoba njengoba bengabese esigodini sosisi uma bekho bayokhishwa yithi ngaphandle kwethu manje. Khona uNkulunkulu angabahawela kodwa ngokubambisana nathi. Kodwa uma ukhohliwe kuphelele linawula izoba kukhulu. Angiphethe ngokuthi lamazwi sengiwashilo alimaza nalezi ngane esizele encane. Njengoba zifunda ikona ingane ifundi yenze kahle konke, ibe smart ibe yikho konke, iziqede izifunde nomsebenzi uqede uphothule ngendlela bese nokuthola umsebenzi. Isibhajo lapha la ngisho khona ukhishwa amafomu kuthiwa ayigcwalise ngoba vele lethi ifundele iyayazi, igcwalise vele ngoba iyayazi. Kodwa-ke uma sesekukhulunywa ngalokho sekufuneka umsebenzi khoyela safethiwe-ke isigcwa seyaqede bese kuthiwa sayina ngelesi alikho. Khamule lo bengayazi lento kodwa efundiswa yiyo le ngenxa yokuthi yena likhona bese ndasayini ahlale lo nolwazi lwakhe ngenxa yokuthi ahambe kahle ekhaya. Yikho ngithi kulula ukuthi wazi ukuthi uyaphi kodwa nawazi ukuthi sinabazali-ke abafaka sesigodini sosisi. Kuyafuna ukuthi ngasonke isikhathi ufune ukuthi abantu bakini bahlezi kahle, bahlezi kanjani. Angiphethe ngokuthi yabona into ebalulekile izindlu. Amen. Akhe lezindlu ngokulandelana kwazo uthola abantu abanolwazi kwalalana isonto ngoba lento phela siphiwe khona ekhaya. Bekufakela abantu alokhu sizophinda khona. Uyokwenza izinto zenzeke. Amen. Mina-ke ngiphiwe leyo ntatana-ke ukuthi sangikhipha khona esikoleni, kodwa-ke sasesingiphi ukuthi ngibe nehlo. Uthi kimi sengiphethe uthi woza ngiyasondela gogo. Uthi ngoba ngiyakubona ukuthi usuyakhula nami sengizohamba. Uyihlo omkhulu lo umyeni wakhe akazange bageze abazali bakhe futhi akabaphelanga izindlu noyihlo kabatshela. Nawe ngithanda ukutshela ukuze nithi lapho uma sesiqala uyokhumbula ukuthi ngathini. Vele sangixwayiza kwaba yibilo oqala wakhanda indlu yakwabo okukhulu engakaze ekhande indlu yakwabo wayenenjani kuphela. Kodwa nje engifuna khona ngathi ngikhandile leyo ndlu sengizophela. Ngase ngizame indlela zokubafaka phakathi. Kwathi mzukwane kudliwa ngabona kuqhamuka umuntu akhuleka lo muntu wafakwa ekhaya wathi qhamuka endaweni ethile kude ngithunyiwe isakazela ekhaya angizofuna usibani mina. Yabona ngikhuluma nje ngakho isisindo sokuthi wazi ukuthi mhlawumbe lento ungayinakile ingakanani. Yabona nje ngikhuluma nje ngakho kuwe enhlizweni ngiphendula inhliziyo yakho ukuthi ungayishibhisi lento oqhamuka kuyo ngoba uzoshibhisa lento bese kubheda phambili la right khona nakhona bese singakulungeli ngoba kuze kulunge la uyakhona akulungela phezulu. Uthi-ke uthele gogo angizobonga uthi angizombongela lo gogo lo ukuthi belokhu ahamba emhlabeni bebengaze bengene ezulwini ngoba umuntu akangene ezulwini umuntu ongenayo indlu emhlabeni. Labo bantu babeshone ngesifo kwelesikhathi umkhuhlane wawukhona igama la ngakithi kwathiwa uthothwana wawukhona ngesikhathi sika 1933. Labo bantu babehambe ngo-1933. Wasethi-ke mtshela ukuthi
ayikho into akazuyithola akayifuna kodwa yonke into izobe iphuma kuleli yonke leyo nhlanhla iyophuma kuleli uma yayebonga kokoma kuleli ngoba yonke into izobe iphuma la kuleli yebo mana ukhumbula ngani phela Amen. mina ngisho ukuthi izinto ngibambane ziphenduke kodwa kona into engiyifisayo iyenza yakho ngifisa ngaso amen ngoba ngisuke ngibambisene nabantu abangilekelelayo uzime uphushe into wena wedwa uziphushele wena uyiphusha uzikhatha bekuke masikhathi uyiphusha ithi siphezulu kwesiphindini yini nawe ibambe wena noNkulunkulu uthi akulekelela bethi cha siyacela baba bese yabashonini bese yayeka Kosi besebenzi Amen. Sabelelo 2 3 Kosi besebenzi